Amen. Baba njani? Siyaphila sinjani baba? Ngicela uphinde baba, utheni? Siyaphila sinjani Nkosana yoNyazi? Why uthi sinjani? I-language yasendodo le ngawuthi ni. Siyaphila si. Ngathi ubuza nina futhi yabo. Uyangifundisa ukukhuluma. Vela ngisuka kwaZulu wangempela ngisuka ngalesilungwini. Awusalona impondo. Mina phela ngikwazi ongwangala. Hayi indaba enkulu ya wonke umuntu oyidingayo. So mangithanda ngiba kwaZulu, mangithanda ngiba wasemampondweni, mangithanda ngiba wasesilungwini. Hayi. NaseGoli futhi umngenhla yonke indawo, naseSwatini ngifike ngifithe baba. Hayi siyaphila ke baba ninjani nina? Hayi siyaphila. Konje sikhuluma nobabala. Awu babusishe baba. Ngibona ubaba omdala usuganiwa ngithi futhi useyinhlelweni zokuphinda uthathe. Ngathi futhi kusazophinde kulandela abanye. So indaba udela umndeni wakho ngoba kuthiwa Sundays are for lovers. Yeah. Isithanda sakho mhlambe sike ekhaya uthi wena hayi ngizospend isikhathi namaNazaretha njengoba uganiwe nje Sundays are for lovers. Why when uthi Sundays are for nabasho? Ngicela unginikeze nje i-reason yakho ukuthi uzuze lapha. Yabona ngoba usuthe nje Sundays for lovers. Ngoba sikwinabasho nje singamaNazaretha kuuhlelo noma kuyinto ethuthukisa izingane. Shuthi kukhona nje lokho abantu abasuke bethandana kusuke kuzoba khona izingane ezizoba khona zamaNazaretha. Shuthi okufathi uma ziba khona lezi izingane zikhule zazi ukuba uma usuku uyinazaretha ekukhuleni kwakho nje mawumntwana kumele uyiphathe kanjani, wenze kanjani, uphile kanjani, bese kuba khona izinto ezenziwayo esontweni ezimgubho njengokugida, njengokubongela, njengokwenza okuhle nje. Manje ngoba sila sizobheka ukuthi lokho esikukhulisa izingane nalokho esikushumayeza izingane ukuthi namhlanje zikhule zinakho lokho noma zikhule zikwenza lokho esisuke sifundisa kona. Sheme kushuthi uthi wena umzali ekhaya kodwa noma ingane isiye esontweni uyakhombisa ube nayo futhi la yenza into zesonto khona ukuze izobona ubaba ukuthi uyayithokozela le ndlela le. Kunjalo baba wami ngoba inkolo yobuNazaretha kuyinkolo esuka ekhaya. Imithetho iqala ekhaya bese siya esontweni sesiyogcizelela ukuthi ekhaya umntwana umkhulisa kanjani ngoba esontweni siyohlala nabanye abantwana abakhule kwamanye amakhaya. Shuthi mase kukanjena nje kusuke kusibuka ukuthi lezi izingane lezi suke siyikhulisa nje amagumba amane omhlaba zikuphatha kahle lokho kusuke kukhulunywa abazali kuzo. Cha mhlambe ke njengomzali kuzizwa kanjani uattend into yabantwana ubona abantwana bejabule akho phuzo lidakayo akho izinto ezishunqala ezibhenywayo bagqoke nje umNazaretha baba igama loNyazi njengomzali kukwenza uzizwe kanjani lokho? Uyabona nje bhuti wami ngumzali kuyangithokozisa lokho ngoba ngithe mangizela ngabona izingane ezingangazo lezi ezingaphansi kwenkolo ezinye ziphuzile ezinye zijahana ngekhala ezinye ubona ukuthi zigijima namabhola zemagroundini kodwa ngabona ukuthi lento lolu hlelo leli olafika nenkosi yakithi inyanga yezulu liyasebenzela ngoba abantwana bagcina bekhule kahle ngaphansi komthetho. Hayi siyabonga mhlambe sesengasekugcineni iyiphi role edlalwe inabathu emndenini wakini noma wakwakho kodwa ngithothi ngizama ukubuza ukuthini i-role nje edlalwe inabathu njoba ngibona ungapheli kuyona uyiseka la. Inabashu bafo yenze umsebenzi omkhulu ngoba singabazali kukhona lapha abantwana esiba khona nabo kodwa isikhathi esiningi uthola ukuthi baspenda bendawonye kanti lapha basuke bethole khona la abaphathi babo ngoba bakhona nesabaphathi esingaphathi kwabo kunabashu lapho abafundiseka khona okukhulu. Inabashu nje umsebenzi omkhulu kakhulu engathi ungahlezi nje uncomeka ngezikhathi zonke. Hayi siyabonga.